kwaku 2011 ngithi ngivula igate alivuleki ingane ivela ngamafastera bathe bephuma kwaqhamuka igolf njengoba igolf nje emhlophe ifike ingishaye ngama-bright light ngicasuke bathi ungacabanga ukuthi uyiphoyisa ungazosidelela hayi emva kwalokho angazi kwenzakalani kuthiwa bakhipha ibhamu bangidubula 7 bullets ngayiswa esibhedlela mangiboni lutho kwathiwa inhlamvu eyingenile kumina ziwu4 esinye inhlamvu yangena la ebusweni ekugcineni intombazane yayithandana nalaba ama-Zimbabweans lawa u2 ayizongidubula ixabane ne-boyfriend yayo ithi isuka ngoNkulunkulu nje imani ihambe epolice station ifike ithi enimazi usisi wayiphoyisa wadutshula emzini wakhe kanje hayi wasinarrator sonke istory bangamnaka e-charge office bathi hayi ngoba basebenza naye bashona ngapha nangapha bashona ngapha nangapha uthe sukwafuna umphathi wesiteshi wafika umphathi wathi hawu ngiyayazi lo ndaba wathi mina ngu-witness umuntu wabulala owadubula usisijabu wayazi ukuthi ngifila ngithi umyeni wakhe wathenga laba bafana laba baseZimbabwe baphenduka state witness i-incident lo akhulumile after sisi lo bahamba bamlanda and action. Sanibonani dumelang abshani molweni igama phindile phela lihle and this is the Soweto podcast Beyond Survival. Leli khaya lemfudumalo ukuthula noxolo. Guys, thank you so much for the love and support. Thank you so much for loving me, for welcoming me. Like khaya ngithemba ukuthi sophathana kahle, and don't forget to like, comment, share, subscribe and obviously hit the notification bell to be notified every time we upload. Namhlanje siphethe umama osivakashele muhle nizombona uzositshela ukuthi usiphatheleni namhlanje usiletheleni la ekhaya and usivakashele ngaziphi. Hopefully ukhona lapha ekhaya, you will learn and please watch. Thank you. Mami, unjani? Ngiyaphila umuhle kanjani mama? Mami. Right? Right, sengaba right. Yeah ma, cela usitshele ukuthi ubani wakuphi usiphatheleni namhlanje la ekhaya nokuthi khule kanjani nje summarizele nje kancane nje of background. Okay, mina igama lami nguJabu. Isibongo sami ngwakamagwaza. Ngiphuma eKZN eMpangeni, ngikhulele khona. Ngafunda khona. Ngafunda eMahlabathini boarding school. Ngaze ngaqeda umatric. Bengizalwa abazali abafundile, ubaba bekawuthisha nomama ewuthisha. So bebesihambisa ema-boarding school njalo mangabe sesise ema-secondary. Ubaba uke wathola i-principalship samuva sahamba sayothongathi. Othongathi-ke indawo eduzana neDurban. Ya besibuya njalo makwamaholide ngoba besifunda e-boarding school. So ukufunda kwami qeda umatric kwaba nomunye uguy ubhuti obehlala next door yasekhaya ehamba nathi elokishini. Eziphethe kahle shame. Uma wakhe esebenza emajalidini ehlala khona. Wangixoxela ihistory yakhe ukhule kanzima nje obehlala lapha uhlala kubhuti wakhe ubhuti uhlala nomakoti bayaphuza manje yena cha ubengayena umuntu othanda utshwala beka concentrate nje esikoleni. Yo kanti kuzothi ngibuye ngamaholide kaJune July ewinter sase siba nobudlelwane sazwana impela. Ngithi mangabe phakwe ekhaya yokudla ngizama ukuthi ngimtshontshele naye ukuthi athola zokudla. Hayi saphathana kahle impela siphathana kahle ngaze ngabuyela esikoleni. Kwase kuvala izikole ngoDisemba kanti sengikhulela. Ukukhulela kwami mangimtshela abe nakho lokuthi njengoba ngingenayo nani indawo yokuhlala kuzokwenzeka kanjani. Hayi sikhulumele and ekhaya nje obe next door ugeza imoto la ekhaya ubaba ngoba akanamfana samantombazane thina so4 amncedise ngengadi amncedise ngoku so ubaba bekamthanda engazi ukuthi kodwa unobudlelwane nengane yakhe nami. Hayi uthema ngabe kuvela le yesisu sahamba ke saya eJeldini kumlunga masafesa sisho istory ukuthi sewenzeke into enjena. Umama akazange ajabule kanje umamezala wami. Waba nenjabulo wathi ayikho into esizoyenza uzotshela umlungu wakhe
mayemtshela umlungu athi no, we must pay the damages. Lapho ngisesemncane, ngangimncane kakhulu kodwa ngangila ku 18 17 ngikhulelwe manje ihlazo bonke ekhaya number 3 bonke laba abawu2 bebengakabi nabantwana. So hayi enze kahle ke ekhaya ubaba noma akwata kodwa kwabuye waphola. Emva kwalokho ke uma wagula ngokuthi yena ubefunda eLamont High ehamba ngestimela esukuthi ngathi eLamont. Angikaze ngimbambe shemthwa ungenzela intembi ngabe ngiqamba mama. Umlungu kamama wakhipha yonke imali ukuthi bakhokhe ekhaya. Ayibakhokha ngithe ngideliver ingane nje kwase kukhokhe kulungiswe yonke into akangixabanisanga nabazali bami. Saphila kamnandi uthe mayiseqeda umatric wangenwa ilento yokuthi ngaleso sikhathi kwakulwa iANC neIFP. And my father was a strong member of IFP. Yena wadecide ngokuthi iLamont yayidominant vele abantu bakhona bethanda uUDF. uUDF besimbala njengoANC ngaleso sikhathi. Lento ibe nenkinga manje. Bangithatha ekhaya ngihambe ngiyoba mawuqeda isikole beqeda umatric ngahamba ngaye eAppelsport la kuthiwa iSozathini ngiyokwenza i-teaching khona. But ngilokhu ngitshela ubaba ngithi mina ngifuna uba yiphoyisa benoma. But bona no ngeke uzukwazi ukuba yiphoyisa. Ngcono ube uthisha. Bonke babeyiswa ka teaching mabeqeda ekhaya. Ngifunda unyaka owodwa ngi-apply sengilapha ngasekho ekhaya. Ngibhalisa i-address yasekhaya yonke into. Kuthi mangabe sengibuya kwa teaching half a year ngithola ukuthi ngiphasile. Babe ne-excitement ekhaya mina ngiloko ngishilo ngithi but ngifuna ukuba yiphoyisa. Lento engiyifundayo ayingijabulisa ngifuna uba uthisha uma ube uthisha ubaba uthisha osisi bami ba uthisha. Ayiqala ke wawuthi uma u-apply ngekhathi zethu emaphoyiseni wafaka nje application. Mangabe sebekudinga basuke sebekudinga it's either you like it or not. So kwaqale kwafika uSAPS bathe ekhaya ngise boarding school ngise college. Bafike college bangibuza ukuthi usafuna uba yiphoyisa njengoba wenza ubuthishela ngathi mina ngifuna ubuthishela ngifuna uba yiphoyisa. Bangigcwalisisa ama forms babuyela kubazali. Ubaba wavuma uma wayelokho engafuni ethi ngeke ku dangerous ukuba yiphoyisa. But akugcinanga umama ngoba kuthe mangabe ngibuya ngoDecember kwanalento yokuthi kwaZulu kunamaphoyisa amasha azovulwa ama-ZP. Oluntu ubaba was a strong member ke lapho ye-IFP. So wabuza wathi uzokwenza njani ngoba uthi ufuna ukuba iphoyisa. Oluntu kuthiwa kufuneka amantombazana azoba amaphoyisa. And manje ngine first year ngiphasile kade sengenza nama practicals esikoleni sikababa. Athi mina manje ngishiye yonke into phansi baba ngithanda ukuya emaphoyiseni. Hayi nangempela ngi-arrangele ubaba angithatha ngisolundi bangi-interview olundi. I-marriage certificate isikhona nomntwana usekhona manje. Ngenza i-teaching kwasho ukuthi ngoba kwakuvele kuyinto exoxiwe azange kufihlwe lutho. Wahamba bo interview umyeni wami ukuthi njobe ethi ushadile nawe wathi yena nje angeke nje azabe yiphoyisa. Ngeke nje ngize ngimvumela abe yiphoyisa. Kwaba naleyo clash eyas end up ukuthi sasagcina sihlukene. Sihlukana nje naye wathathwa khona ubaba wakuthiwa Grift Fit Mxenge wayeseThekwini wabahambisa kwelinye izwe angazi ukuthi babeyotrainelwa in labo. Ngasala ngaqhubeka ngahamba ngaye college eHammanskraal ngafundela ubuphoyisa. After 6 months ngabuya ngiphethe imali enkulu ngoba sasahola ngama-check o 400 nemali kwakuseyimali enkulu ngaleso sikhathi. Uqeda kwami i-college ngase ngiyiswe emaphoyiseni head office. Afika ngasebenza kahle head office. Saqala sangezwana kangangifonela wanginyamalalela ekhaba ngikhulisela ingane. Akwangaba nalutho. Kuthe ukuhamba kwesikhathi ngahamba ngabona ukuthi le marriage certificate ingcono ngihambe ngiyomdivorce vele. Ayikho into engizoyihlalela ngoba akafuni vele ngibe yiphoyisa. Ngangimthanda yena inhliziyo yami yayibhlungu but I was forced ukuthi no and impi lapho ngaleso sikhathi yayisi strong kakhulu kuliwa kufiwe Natal. Ngabona ukuthi ingcono ukuthi ngingasayi vele eThekwini la khona abazali bami khona ngihlala olundi. Ngahlala olundi ngahlala eBarracks khona ngaphakathi. Ngaqhubeka ngasebenza kanti ukusebenza kwami khona iphoyisa
sengidivosile ke sekunamaphepha ke. Mina bengumuntu onesimili ukuthi nje abantu abakholwa mangibatshela kanjani. Ngazwana nelinye iphoyisa ke manje elisebenza emahlabathini. Masizwana naleli iphoyisa ayi kube nakho ukuthi lona bese lilobole enye intombazane engiyazi engibuya nayo empangeni engolezana. Lilobole yona. So ayi ngathi mina la ngathi ngibhayizini. Kanti kuzokwenzeka amaphoyisa kwaZulu ayodlala namaphoyisa kwaNdebele. Sahamba saya kwaNdebele masifika laphana ngase ngithola lo bhutiko iphoyisa. Umyeni wami vele ngase ngihlukene naye but lo engizwana naye ngicasula ukuthi vele unayo umuntu wakhe. Hayi ngimtshela ukuthi siphuma kuphi hayi azi yonke into kube mnandi. Ngibuye ngisebenze kungabi nankinga. After that lo bhuti yena wa transfer waya ka SAPS kuqala esuka emaphoyiseni akwaNdebele. Mina ngisahleli kulamaphoyisa kwaZulu. Kwahamba silokhu sinama long distance relationship but bengikwazi ukuthi ngifly ngisuke eThekwini ngihambe ngize la eGoli. Ngoba yena kubo bekungala eKlerksdorp eNorth West. Sibonane kube mnandi kube nje. Kanti sengizobamba ngikhulelwe ingane yesibili. Yo emaphoyiseni bewuxoshwa. Abafuni nhlobo ukuthi ukhulelwe ungashadini. Ngenhlanhla vele ngidivosile ngalana. Yena kwayesethi ayikho into azoyenza. Ucela ukuthi ahambe ayovela ekhaya ukungcono. Enziwa ama arrangements impela wagcine yile ekhaya. Mayifika ekhaya hey babe ngamfuni kwayena bethi nje yini into engikhathaza ngoba ngiyasebenza nginomntwana. Hey ngizama ukukhulumisana nabo baze baphindele emuva bengamukelelanga ekhaya. Uthe sehambile babona ukuthi kanti uza nje ngoba isisu sikhona kumina. Sengicetshwa mina abantu engisebenza naye bathi kufuneka ngimiswe emsebenzini ngoba ngikhulelwe. Mawukhulelwe ufanele usubmit imarriage certificate ngekhathi zethu kwakubanjalo. Ayi sikhulume le ndaba umama agcine ethi ayi ngoba vele naye usiyagula kasekho right. Abavesane bavuma ukuthi ngivesane ngivunyelwe ukuthi ngigane ngibekwa kwakubo ngigane kulo lelo phoyisa. Manje lo yana engangizwana naye ngalesikhathi esengibona ngikhulelwa ngithi sisebenza siyabonana umuntu osemahlabathini noSoluni. Bese qala ke nje ngabi nayo kungiphatha kahle. Engitshela ukuthi angikhipha isisu ngathi cha ngeke ngize ngikwazi ngaboshwa nanokuboshwa. How come uyiphoyisa ungakhipha isisu? Hayi size sigcine kube ngathi siyahlukana. Kanti ngelinye ilanga umyeni wami uzofika ngivakashela. Mayifike ngivakashele kanti laba bazosuka emahlabathini nabo uhamba nabangani bakhe bathi bangishayela iround kanti lo uswakwasibona isithombe sakhe ukuthi ngizwana naye. Kwasuka okukhulu umsindo. Kwasuka omkhulu umsindo baphethe ibhambo babili. Wafanele ukuthi ngifonele nase control police station. Ay indaba yakhona ikhulunywe bese kuthiwa Monday Tuesday akangaphindeli lo eGoli uyafuneka ehead office. Ngaleso sikhathi njalo ngikhulelwe. Yo kuthiwa kuzobiza ubaba. Ey ngibe ebhlungu ngithi ubaba uzozwa into ezinjengalezi manje. Hayi end up inkinga isolviwe kungabizwanga abazali kwathiwa uzokwenza njani wathi ngaya kubo ngifuna ukuyobika isisu nokuthi ngimkhulezile. Manje into esingiphoxile wasithandana naye. Ngiyayichaza indaba ukuthi lo ngithandane naye before but sengihlukene naye. Ayi angafuna ukizwa athi yena akazwisisi. Bese bethe head office okungcono yena akabuye le kwaNdebele azosebenza kwaZulu. Noma mina ngihambe ngiye kwaNdebele. Ama arrangements ami ukuthi ngisuswe ngihanjiswe kwaNdebele afail but awakhe aphasa ukuthi ezezohlala naMulundi. Ikhuleke ingane ngiyizala ingane sihleli kumnandi kunje. Agula uma wakhe bese kufika isikhathi la sizohlanganiswa sonke sibe uSAPS. Kungabe kusaba ama homelands. Ama police force lawa abe ama homelands. Ayi mabeqeda ukwahlanganisa sesinazi inkinga kancane nalomfana lo engangizwana naye unakho ukumsukela ngase ngidecide ngathi ayi asinyuke siyofuna enye indawo la sizokwazi ukuthi sihlale khona. Sasicabanga ukuyosebenzela emadadeni. Kwahamba emadadeni ikhala singayitholi sathola la eGoli. Abuya ke seza la eGoli. Hayi sihlale kube mnandi ngithenga umuzi, sithenga umuzi eJimmiston. Sihlale naye angitshele vele bengazithunaza izingane ezithu amantombazana. Silanda izingane zakhe sihlale nazo la
eGauteng zingene esikoleni ifunde, neyami isencane ingene esikoleni ifunde. Ayi kuphile nje kube mnandi umama nobaba bese yena engifaka umoya ke ukuthi yindaba nje ukuthi ungavisana uresign ngoba wena mina ngizoqhubeka ngisebenze wena uresign ukuze siqala amabhizinisi. Nami ngokuthi ngilutheke nje ngithi ayi vele nami sengikhathele eGoli kuRafu. Tholana nezinkinga eziningi ngophumile uyosebenza awazi noma uzobuya uphila noma ngeke ubuye uphila. Ayi ngivume ngihambe ngenze i-application ngiresign emaphoyiseni. Ngitholeke leyo mali engayithola yawo la ko $500,000 ngoba ngase ngina 20 something years service. Bese sihlala phansi ngipaid up lo muzi ke mina eJimston. Kwase kuthi imali yasala ngakha ama room awu10 ama back rooms. Ngiqala ibhizinisi yama back rooms qala. Ngifaka abantu kube mnandi. Ukuhamba kwami ngalesikhathi sengasasebenzi yena esebenza ubesethi maye offer or 4 days angabuye endlini. Eseqala ukwenza izinto ezirong. Ngithatha izingane sihambe siye eKlerksdorp sivashelela ugogo sibuye. Kwaqala kwanomsindo manje ngitshela ukuthi uyisilima vele why wovuma ukuthi uyeke umsebenzi. Inhliziyo yami bebhlungu phathe abhlungu. Bese ngibuyisela le yanto ukuthi wena njalo olundo wawusujola. So mangijola mina yini wena into kuwena ebhlungu. Athi ngicela uunderstand ukuthi kunephoyisa esengizwana nalo. And bakhuluma lumpedi leni nomtswana nalo. Kungiphathe kabuhlungu lokho. Khulisa izingane zakhe ngithi ayi okay kufike la ukuthi mangabe kuphela inyanga khona silwe manje sibanga imali yama room. Kusuka umsindo abantu bebekhokha kahle ama room e10 bengenza imali more than 10,000 ngenyanga. Hayi eseqala nokungibeka isandla hamba yodaka wathi yena beyidakelwe. Ngihleli nezingane zakhe la ziyabuka into enzoba babazi. Lokho zingiduduza ma kuzoba right. Noma wethu wafa ngenxa kababa. Wasiphuca umuzi akangawukhokhela umuzi uma wabulawa istress. Ihistory yakhona sho nogogo wakhe ngitshena. Bathi nje angihlale ngithule as long ungakhishwanga umuntu endlini yami. Ngihlale kube mnandi esizwane nezingane mayisehambile bekungasabi ibhlungu. Kuthe one day ngihambile kushoniwe ekhaya eMpangeni. Ngathi nje ngidriver ngidlula eStanderton kwase kuqala ukuhlwa. Ngathola ucingo one of ama tenants ami. Bathi ukuphi kanti ngithi mina njoba ngintshelile ukuthi kushoniwe uanti ngiyahamba ngiye eNatal ngihamba nabantwana bonke. Wathi yo sicela kube kuyangathi jika lapha eStanderton obuye. Ngithi mina no ngiya kwi-funeral yini bathi ngeke sikwazi ukutshena. Hawu lungishaya uvalo ngithatha ucingo ngifonele lo kwase kunama cellphone. Ngithi ngiyamfonela ngalibamba ucingo ngiyazi ukuthi i-last day yakhe namhlanje uya off. Ngimfonela ngalibamba ucingo ngimfonela ngabamba ngime egarage lapha ngase KFC eStanderton. Ngikangene etoilet nginqena ingane izongibona. Ngikhale ngifonele lo kade ngifonela uMapaseka. Ngithi uMapaseka kwenzakalani? Athi endlini yakho khona umuntu okhona. Hawu onjani? Athi hayi mama ngicela ungakutsheli ngicela ubuye ngoba uzosixabanisa nobaba kungcono wena ujike. Ngithi mina ngifonele ekhaya bathi ekhaya usukuphi ngithi hayi ngiseStanderton ngicabanga ukubuyela emuva ngikhohlwe ukucima istofu kanjani. Bathi ekhaya hawu why ungatshela abanye ngithi akekho nesikhiyathi why ungatshela umyeni wakhe ngathi asizwana. Since niyazi nani ukuthi bese nginireportela angishaya ngibe no blue eye ngithi ngiye police station bavune yena. Bathi indaba siyilungisa hayibo ngihambe ngibike kubo nakubo bathi ngendlela esikuthanda ngayo sicela ubekezele uzoyiyeka lento sizokhuluma naye. Into ingayikeki ibe strong. And kunjalo nje uhamba emoto uyithengelwe iminivan ngemali yami engiresign ngayo. Nami ngayithengela iMazda 3 entsha. Elinye ilanga engishayile imabokoboko ebusweni. Ngithi ukuye police station akungincedi. Vele lo muntu usebenza khona and bavuna yena. Ngiye George Gqor. Ngifike lapha komkhaya ngibuze kwabanye ukuthi amaZulu ahlala kuphi. Bathi awugcwele wona wodwa. Bangibona ngilimele ngifike ngisibika istory sami. Yabo. It's okay. Ngibatshela ukuthi ngihlushwa indoda and ngiyedwa la eGoli sathutha naye suke eKZN manje ungenzela u1 no2 uthandana nephoyisa and ulalisa endlini kwami.
njengoba nimbona nje usengibeka ngisho nanesandla bathi hayi Mkhaya uzosithengela cold drink sizomsolva lo muntu wakho. Lungishaya uvalo ngibuyele endlini bathi ufuna sifike nini? Ngithi mina uyangena namhlanje ebusuku kusasa ekseni uzobe eshayisa ngo7 uzobuya endlini. So bafike ke lama guys awu4. Bafike i-direction ngibatshethi ngizobalanda egarage eShell ulele yena ubuye emsebenzini. Ngingene eqala ngithi manini ekhoneni ningaqale ngene ngifike ngipaka imoto ngene ngihlala endlini. Ngilimele ngidla treatment kaDokotela. Hayi bafike banokhe ngenza ngithi mina hawu bomkhaya nibekwa yini la? Bathi bona hayi why walimala kanje? Ulinyazwe yini ebusweni bayibuzisa ngithi mina inkinga zala eGoli ngishawe indoda. Bathi leyo ndoda ingashaya wena Mkhaya? Ngithi mina ngishayile bese bethi hayi awusibonisa yena ngithi mina uyiphoyisa bathi kusho ukuthini? Hayi abasana bathi ngase ngikhombe ikamera la ngathi mina nali ingane ijabule. Bafike bathi ndoda kwenzakalani? Usiswethu umenzani? Bathi athi yana phone ngena ngapha athi uyelanda isibhamu sakhe ewardrobe nabo bayiphethe vele ibhamu. Yo uzophuma isidumbu. Sengiyahayiza ke manje ngicela ningambulali. Bamshaya bamugxoba. Bafona amanakhuzana ama-neighbor ama-tenants afonela amaphoyisa afika basebethi sebeyaboshwa. Baboshwa komkhaya kufanele ngibasize manje ngebail. Babanikeza ibail ecourt kwaku 2000 bewu4 kuthiwa kodwa wayibala laba babili abamshayile laba abanye ba releasewa on free bail. Emva kwalokho ayibangisaba mnandi inhlobo impilo yami nayo. Njalo ngikhumbuza ukuthi nami ngajola why yena masejola mina ngibanga umsindo. Ngiyamtshela ukuthi ngayeka yonke into lo muntu ngangizwane naye futhi iqiniso lonke yalazi. Athi futhi nale ngane angiboni the yami. Hayi ngibona ukuthi sekuyangisinda ngempela. Ngicabanga ngithi ngoba umthetho ngiyawazi ngahamba ngaya ngayokwenza i-protection order. Ngafika lapho ngaleso sikhathi ngibakhombisa ama-blue eyes izinto angenza zona nama-J88. Ngabatshela ukuthi iyangifeyili i-SAPS because mangabe ngithi ngimvulela icala liphelele emoyeni ngasho ama-case number yonke into la handlishwa i-social worker. Social worker lafika la interview ingane zakhe. Ingane ivuma ukuthi ubaba abuse umama uyasithatha sise kwenye intombazane eyiphoyisa ehlala eBarracks. Bathandana nayo uthi akasamfuni uma. Awu athi bona hayi ngcono ahamba ubaba thina singasala noma. Bathi usho kanje phindelana ekhaya gogo ngcono eClarksdorp bathi noma akanankinga sizohlala naye. Hayi mangithi ngiyoba serve ngeprotection order ngiye kumphathi wabo phezulu umphathi station ngimchazela ukuthi nginesimo esikanje yathi ngiyasazi isimo sakho bese ethi hayi ngizothumela ama-CID kube yiwona ngoba labo be-uniform angazi ukuthi ngizobanikeza i-warning kodwa ngizodila nabo. Bafike-ke lapho bekhona-ke ethi bazomenzela senze nge-protection order nina hayi ayavumeka agcine evumile ayisayine ngoba kwase kunokuthi kusuka ku-station command athuthe ayohlala nayo intombazane eBarracks laphana eJimmiston ahlale nayo ngaphakathi. Sisalele nezingane. Hayi afonela izingane zakhe ayibuze neshoda ngani. Hawu siyaqala manje ucommunicator nezingane. Ngaleso sikhathi mina sengingene ukuthi ngiyayiphuzela nama-tenants ami. Siyithengela osavana siyihlalele kube mnandi bathi hey mama bese sikhathele kade sasithula lento kade yaqala. Wena nje mawukwahamba nje lentombazane iyangena la endlini. And leyo nto leyo thina usiphatha kahle iyasicasula. Ngithi mina usho ukuthi ayikho into engizoyenza manje. Bathi wenze kahle nje mkhiphe nje enhlizweni sihambele siyele nezingane kumakhasini ebusuku sibuye sibe mnandi. Uthe sukwayilokho elethela izingane iphuzo nezinto zokukhera. Ekseni mangivuka bengihambisa abantwana bonke esikoleni ngifike ngibashiye ezikoleni ngibuye ngihambe ngiyoyijimela qeda ukujima ngibuye ngizendlini. Ayi sekumnandi nami sengasamnakini. Hayi sekumnandi impilo makuthi angiye empangeni ngikhima indlu yami ngithatha izingane ngihambe nazo noma sometimes bathi hayi siyasala ngibashiye. Ngihlalele side isikhathi empangeni ngibuye mase kufanele ngibuye. Uthe sukayethi useyazi ukuthi mina ngiyajola empangeni. Konke lokho nje uyangisukena abuze izingane noma wena ukafike nendoda zithi izingane cha akaze afike uma uyasihlonipha futhi uyasithanda. Baba musukuyenza lento noma wethu washona ngenxa yakho. Namanje usuhlukumeza lo mama lo osithandayo. Why kanti baba ufuna siphile kanjani emhlabeni?
Le yami umfana yayithulela wangasiyo umuntu okhulumayo. Hayi abona ukuthi hayi lento le ayisolveki nawo ama-room uyabaseleka ngishintshe imoto ngi-right hayi efike ethi uyafika ufike endlini kunomahluko ngilungisini. Uthe suka wa-organize amaZimbabwe ayeboshelwe imeda. Kusho ukuthi batholana lapho baxoxisana basebethi laba thina uma ungasinika 30,000 singakubulalela thina umfazi wakho. And usephumile ngaleso sikhathi uyabona angisahlali naye. Athi hayi uhamba ngemoto abanika i-registration mangizwa. Hayi ngingezwa lutho ngibona ukuthi hayi ungathi useyayisola manje nami sengizama ukumbuyisa senginayo leyo nto yokuthi hayi ungathi uyayisola manje useyakwa nokungikhulumisa afika ashiya ingane mhlawumbe imali angasangibangisi manje ukuthi iphi imali yama-cottage kwenzakalani sishadile thina nawe. Hayi waba nice kanti ungiplanela ukuthi angibulale. Uthe one day nje kwaku-2011 ngifika kwami ngithi ngivula igate alivuleki ngithi ngivula igate alivuleki bese ngishaya ihuthi ngoba kwasekwabo 8 ingane ivela ngamafastera ngithi mina anivuleni igate alivuleki bathi siyeza bathe bephuma kwaqhamuka igolf njengoba igolf nje emhlophe yadlula yathi yashaya i-U-turn ngiyayibuka njalo mayishaya i-U-turn ibuyiza la kumina ivesane igibele ku-pavement ifike ingishaye ngama-bright light ngicasuke bathi hey ungacabanga ukuthi uyiphoyisa ungazosidelela. Hayi emva kwalokho angazi kwenzakalani kuthiwa bakhipha ibhamu bangidubula 7 bullets. Emva kwalokho bangidonsa bangikhiphela phansi bathatha imoto babehamba bo-2 mase ngizwa ngama-neighbors ngoba bekune-flat next door kuhlala belungu. Bathatha imoto badisguise as if bebezongi-hijack imoto. Kuthiwa ngathathwa ngayiswa esibhedlela mangiboni lutho. Kwathiwa inhlamvu ey'ngenile kumina ziwu-4 yena bangishaye ngo-7 bullets abelungu babala ukuthi saqhuma kayi-7 isibhamu so eziwu-4 zangena in a close range. Wangidubula. Ngithathwe-ke ngiyiswa esibhedlela ngisasebenzisa ne-medical aid yakhe ngingene laphayana esibhedlela bese kufika lo mfana wami engangimthole i-firstborn before 2 yena wafika wagoloza washaya phansi wathi uma wami angimdinge la eGoli ngimdinga ukuthi ngimthathe ngebhanoyi ngimbuyisele KZN. Anqabeka ama-doctor ethi i-situation athi kuzohlala la until ngize ngiphume e-ICU. Ngahlale kuyi-coma for 7 days. After 7 days bathi bangise wodini wangithatha bangi-arrangela ukuthi ngiyolashwa ngahamba nje ngingaboni kwabhanoyi ukuthi ngisebhanoyini. Uqala kwami ukuphaphama unyawo lwami lalungasebenzi khona isigubhu esasifakwe la kuthiwa besimpompa igazi ngaphakathi. Isona sasingiqeda amandla ayidubulile. Esinye inhlamvu yangena la ebusweni yangaphuma yabhajwa somewhere lana odokotela bazama ukungikhipha-ke KZN bangisiza kakhulu. Emva kwalokho iy'ngane usho ukuthi abakubo wendoda bayithatha iy'ngane zahamba umuzi wami wasala ney'qashi. Mawusele ney'qashi umuzi ngihluleka nokuthi anginafoni anginalutho abasekhaya balokhu beze eMaritzburg bangifaka kwesinye isibhedlela esise-Maritzburg ngoba babona ukuthi uma bengise Empangeni uzongicinga ey'bhedlela angithola ngiqedene. Emva kwalokho emva kwesikhathi eside nje ngoba ngawuhlala mhlawumbe u-7 months esibhedlela kufika ama-physio bengibuza isitori ubani igama ngagcina sengiba right. Ngaphuma-ke ngahlala eside isibhedlela ukuphuma kwami ngangabe ngisabuyela eGoli ngahamba ngaye ekhaya Empangeni. Uma ngifika ekhaya Empangeni ngiyaphikapha kancane wonke umndeni unami bangisapotha babuza abantwana angazi ngizobuza bani uMapaseka uyena ngashintshiswa nanenamba bengingasenayo ngokuthi wayazi inamba ikadadewethu exhumana naye kuMapaseka ngoba yena wayokheteka esengiqoqela irent. Uthe ebona naye ukuthi usho ukuthi angibuyi wavesane lo usehlala nentombazane uma ususele neyiqashi kuphela. Hayi uthe suka lapho weze ezodimanda imali kuMapaseka ukuthi njengoba uJabe edutshuliwe mina ngizoqoqa imali. Hayi kwasho ukuthi uyamsaba nayo iphoyisa amnikezeke imali aqoqa imali njalo uma kuphela inyanga efika. Emva kwalokho bengayikhokhela ama-rates
abesana aqoqa imali ahamba yoyidla nentombi yakhe For 7 months for 7 months wonke. Futhi even after 7 months ekhaya bangivumelanga ukuthi ngibuye ngize eJoburg. So nje isikhathi eside. Bathi nje ngeke ngaphuma ngingaphethe ngisho ne-night dress. Ngihambe nje ngento engangidutshulwe ngayo. Imoto ngafonelwa kumseshi wecala wathi uyitholakele ise-George Gore. Babe disguise ngoba bazi ukuthi wakwashawa abantu base-George Gore. So sekubangathi ibona bazofuna amaZulu akithi angidubulile. Usho ukuthi elinye lawo njengoba lalimshaya ngijola nalo mina. Yo. Hayi kwanzima ngahlala ngathula ngabekezela. Ayi ngiyakhumbula endlini ngiyasho ukuthi ngabe kwenzakalani eGoli. Ngabe ingane ikuphi bathi hayi mapa sekufonile wathi abakubo wamfana bafikile bayithatha ingane seyifunda ngaleni. Yo ngihlale eMasizio ngihambe nge-wheelchair angithengelele wheelchair le abazali ngisenabo ngaleso sikhathi usisi wami omncane naye useshonile bengihlala nengane yakhe eGoli isihambile naye ithathwe abakubo wasemzini wafanele ukuthi ngisho i-address bahambe bayoyilanda bahamba ke bayoyilanda yabuye eZempangeni. Yo mamezala wami uthe nje emva kwesikhathi iphoyisa langifonela lathi India ngathi mina ngicela lingaphathwa nje umuntu omnyama it's either umlungu or ngingamcabangeli mina bengazi ukuthi uyena ngidubulile total angitshela ukuthi ngiphucwe imoto vele ubugebengu bukhona yes car hijacking. Hayi masitholakala imoto kubhalisa i-statement bafike ke eMpangeni bangibhalisa i-statement egcineni intombazane ayithandana nalabo amaZimbabweans lawa u2 ayizongidubula ixabane ne-boyfriend yayo ithi isuka ngoNkulunkulu nje imani ihambe e-police station ifika ithi eniyalimazi usisi wayiphoyisa wadutshula emzini wakhe kanje hayi wasinarrator sonke istory bangamnaka e-charge office bathi hayi ngoba basebenza naye bashona ngapha nangapha uthe sukwafuna umphathi wesiteshi wafika umphathi wathi hawu ngiyayazi lo ndaba wathi mina ngu-witness umuntu wabulala owadubula usisijabu wayazi ukuthi ngifila ngithi umyeni wakhe wathenga laba abafana laba baseZimbabwe. Hey mina ngiyawazonda ama-foreign I'm sorry ukusho njalo ngoba kwangeyona phela into ofanele ngimzondile osejele njengamanje liqhubeke icala kwathi ngelanga lecala wagwetshwa baphenduka state witness i-incident lo akhulumile after usisi lo bahamba bamlanda bamfaka ngaphakathi esewukapteni bamsusa yonke imendle bamvalela intombazane yathatha transfer yabuyelela Limpopo angazi yayibuya kuphi. Wayehamba ke le case lokhu ngibizwa ke ngibhukhela i-flight from Richards Bay to OR Tambo njalo lokhu ngize case ngihamba nge-wheelchair nje hayi thesuka kwangcono wathe nje sezogwetshwa bese ngihamba ngama-sticks ngigadiwe ayibangenzela shame ubuse emaphoyiseni emva kwalokho wathi ugwetshwa 42 years laba baphendula state witness bavuma yonke into bathi nesibhamu babesithole kuyena banikwa uyena isibhamu bagwetshwa kwathi kuthiwa bazodiportwa kodwa bagwetshwa kancane 5 years kwakuthiwa ngeke baze bagwetshwe mabekhuluma iqiniso bagwetshwa ku5 years amsho sebaphuma amsho baphindele eZimbabwe yena kusahleli namanje ejele ngizwe nje kulezi insuku umntanami ngoba akafuna ukuye eNatal uyathi ma ukhulile manje uyasebenza usenengane futhi kawangisendela isithombe but asikho in good terms I don't know ukuthi kubo bamfaka muphi i-influence ngoba umuntu engibonde naye lo waseNatal kuphela and yangiwarisha leyo nto leyo ukuthi anginayo ibond naye ngoba isenze senziwa ubaba wakhe wayengathumi akekho wayemthumile akekho ngempela wayemthumile kwakusathane nje umhlasele bekhohlisana ngoba wathi mayise eshethi yena udecide ukuthi angibulale ngoba mina bengimncisha imali yamarent sengimkhiphile endlini kodwa ukumkhipha kwami kwakune-reason uma wakheke ngelanga lecala wangena ey'bhedlela kuthiwa uyaphuma yaphuma wagcina eshonile nje kulawo masondo wagwetshwa-ke yena sahlukana kanjalo-ke ingane nje still sengabona iyangifonela mayithanda mayingangifonelanga futhi angibe nandaba aqhubeka-ke ngahlala kwathiwa ngoba ngiyi-guardian iy'ngane zakhe ngangiyibhalisa ukuthi ngizozondla sekungezami thema ngabe i-state simgweba sathatha uhafu wemali yakhe kwathiwa ngoba uzele uney'ngane unonkosikazi nganikezwa-ke lowo hafu-ke namwasana so zonke iy'ngane ngazabela o-30,000 le yami ngayineza u-50
ngathi nayo imali kababweni ngaze nithi ngadla imali kababweni mina sengizohlala eNatal ngisaphinde ngibuye eGoli. Wadonsa-ke lo nyaka lo ngazi nini kwafika amaphoyisa kuthi uyagula uzocela uxolo ngathi ukube ngafa kwathiwa nginenhliziyo embi noma ngifisa ukumxolela isenza ngingamonanga lutho angikwazi ukumxolela kodwa manje sengi-right ngoba sengiyakwazi nokusixoxa isitori kuqala bengingavumi nokuthi ngisikhulume isitori. Impilo yami yaphepha kanjalo kusho ukuthi nje uJehova ngeke uthi close range imhlamvu ezu7 in a short sonje kodwa nje ngasurvive. Kuthe mangabe sengihlele empangeni ngahlala nabantwana bayadelela phela lo mdala unele waganwa naye ngabona ukuthi angisekho right ngifuna ukuzobona lendlu yami eJimston ukuthi kwagcina kanjani. Ngithe ngifika ngabona ukuthi hawu sihlala amaphara isivandalized ahamba ngayofuna ama-office akhona ngayidayisa kwathiwa ngeke isathengwa ngemali enkulu. Yathengwa nje ngemali encane. Ngathi hayi eGoli kodwa ngiloko ngiza ngizosayinela indaba zendlu ngiphinde ngibuyele eNatal ngingahlali. Emva kwalokho-ke ngathi into ewumuntu wesilisa nje mina ngeke sengiyabonga ngi-right ngikhulile vele-ke manje ayikho into engathi ngiyicabanga kumuntu wesilisa ilokho kwenzeka. Yo mama, I'm proud of you. I'm proud of you. Thank you so much for joining me. You're such a strong woman. Yazi kube bongashongo nje bengeke ngize ngithi uke walimala ustrong uzifakele namaweji yazini uNkulunkulu. You are a strong woman. Ubuya kwami eGoli 2024 makuthiwa nangishaka ilembe ufuna abantu ngibhorekile manje nami eNatal. So ithiwe ngabuya-ke ngeze eGoli sahlala eCosmos City sashutha ushaka season 2 saze sawuqeda. Emva kwalokho ngabona i-opportunity njengomama uthanda ukuba nezinto zakhe ngavule yami ikhampani Njinji casting agent. So sengisebenza nami ngama-actors ngiyebenzisa nama-workshop. Sengibuyele eflatini vele enganginalo la eGoli before ngisasebenza eHillbrow police station. Afika selivandalized kodwa ngakwazi ukuthi ngilungise ngabuyela khona ngahlala. So kuyasebenzeka kufana. Akufani. And a hard worker too. I'm so proud of you. Luma, ungasadvise uthini kithina esi-youth isibancane esisadata mhlawumbe sithemba umuntu kalula yiphi advice ongaba nayo kithi njengomama ethu ongasinikeza yona nje ekuthenini sibheke ama-red flag? Engakusho nje futhi nje ngingasho ngithi into ongafanele ukuthi uyenze uma umuntu wesifazane uzinake wena. Kodwa manje ngoba uyafisa na ukuba nomntwana ungastikhi ebudlalwaneni ungasitsheli. Nami ngangithi indoda yangithanda ngikhipha kuyi-divorce izongishada futhi again ngazibona ngi-right ngiphumelele empilweni kanti yena ulele phezu kwemicabango akazazi angithandi. Ngeke umuntu omthandayo umhlukumeze kanje uze uyomthengela abantu baseZimbabwe abangenamaphepha bakudubule. Yo ma, do you think ukuthi ikhama caught up with him izenzo zakhe ikhama ngiyacabanga but sekungcono ngoba into yenzeka ngo-2011 sekuthi kuba ngcono nokuthi nje ukuthandaza kuyasiza ithemba lakho libeke kusomandla khona umuntu oshawa ngebullet eyodwa mana ashone. Shuthi nje mina ngaba nenhlanhla ashone ibullet eyodwa imbulala. Kodwa mina ngikwazile ukuphila kusho ukuthi uNkulunkulu usenepurpose ngami. Usenepurpose ngami. But angikho happy. Kaze apologize ke after lesigeme sesitholakele ukuthi kahle agcina ukubonana ecourt ngalesikhathi ubhuti wabegwetshwa. Kwaba yilokho nje ukuthi nabo sebe-attend uma uyaquleka ngabo athi bengazi mntanami ngixolele kanti umfana wami wakubulalisa wathi ngicela ungixolele. Kwamphatha kabi ukuthi nje
into yethu seyakhile i-right kanti ayikuzukuba right ngenxa yomuntu wesilisa. Yebo ma, siyabonga kakhulu ma ukuthi usijoyine namhlanje. We wish you nothing but the best. Thank you so much. Guys, thank you so much for watching. Thank you so much for listening and staying till this far. It means the world to me. It means the world to us as a whole. Isoweto podcast. Nango umama, I hope you learned something. You took something from Stories Kama and uhlale ula unga bias. Please leave a positive comment and give her a thumbs up. And I love you so much. Till next time. Thank you. Bye. Siyabonga. Thank you, ma.